Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli beBlaqlife TV kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla eZulu, umngwenya kaMsifokazi umvuleni intokazi ezalwa bamkhize. Okay, sisase PMB namanje. Enye ye-episode yethu ngivakashela ubhuti ozongichazela kabanzi ukuthi why azile la ekhaya namhlanje. Simuza ukuthi uthini, sawubona? Yo, sinjani? Yaphela kunjani? Hayi sikhona. Ucomfortable lapha? Hayi ngihleli kahle siswami. Okay, so ubuya kuphi kini PMB? Ngisuka eNdumezi siswami. Okay. So why uzile la ekhaya namhlanje? Siswami nginenkinga lana njoba ngize ngafika lana. Kwenzakalani? Kunendawo empela enkulu esehlizweni yami ngiphethe abhlungu. Osho ukuthi lana yona siswami kunomalume la, umalume wangicela ukuba ngizohlala nonkosikazi wakhe emzini wakhe. Ngizomgada njengoba umalume umuntu ushayela ama-truck, unokushayela ama-truck ehamba cishe inyanga yonke. Mhlawumbe ngenyanga ubuya kabili. Usuka ama-truck esukela ePMB eGoli. Umalume ubhuti kaMamu wakho endlini? Yebo. Okay. Shuthi ke umalume ngase ngicela ukuthi ngizogada unkosikazi wakhe ngaye ngivume. Ngihambe ngiyohlala nonkosikazi. Unkosikazi kaMalume umuntu nje somusha. Yabona nje, mhlawumbe angishiya ngeminyaka emingaki. Unishini lingani? Mhlawumbe nje 6 years 7 years lapho. Okay. Isikhathi ngihleli lapha na vela ngisebenza, yabona ngihlala nje usuku lonke, yabona ngibe busy egcekeni kancane, yabona mhlawumbe ngingadi kanjena. Ngesikhathi ngihleli umalume yazi, yabona masibhorekile nje unokwenza izinto engatholakali kahle. Kanjani? Kodwa nami nginganaki, yabona nje unokugqoka nje izinto eziveza umzimba wakhe wonke, ubone lo muntu lona ngathi uhleli yedwa la endlini. Namasithi sibuka iTV, mawubuka izitori ezo-generation, yabona makhona okwenzakala lapha ezitorini, yabona unokumbuka ngelinye ihlo, kodwa kungakunaki lokho. Kusho ukuthi ngenye day ngiyibhorekele nje, sagcina-ke mina naye umalume yazi sesilokhuza, sesilalana. Yabo. And nesho ukuthi umalume akabuyi? Umalume ubuya nje after inyanga kabili, kuyenza futhi inyanga iphele engabuyanga. Shuthi ke ngesikhathi silalana nomalume yazi, lento lokhu iqhubeka yenza kaningi. Manje umalumekazi benomalume banazi ingane? Umalumekazi nomalume abanazi ingane and sekunesikhathi beshadile ngoba u4 years uphelile beshadile. Luthi ingane etholakala. Okay. So nihlali nje noba uthula endlela akekho nje umunye umuntu? Hleli siwu-2 nje le ndlini, mina ngigade ukuthi ubona ngoba uhlala yedwa, uma kwenzeka into ethile mhlawumbe ufika igebengu ebe khona umuntu oyendoda ozomvikela. Yes. Okay. Shuthi ke ngale day silalana lonto lokhu iyenzeka, lokhu iqhubeka yenzeka kaningi. Kwaze wagcina lapho sekufika khona ekutheni ke lapho ke impela ke engale khona nami sengishaya uvalo ngoba usethini ke manje umalumekazi usethi ucela ukuthi ngimuphe ingane. Umalumekazi uyakucela? Ucela ukuthi ngimuphe ingane, kodwa le ngane lena kuzoba sengathi ekaMalume. Yabo. Lento ngishayise ngovalo ngingayivumi. Yabona. Ngoba lento izoqhatha umndeni lo siswami. So manje awucabanga ukuthi njengoba nilala nje vele mhla kuvela kuyoqhasa umndeni, noma ubona okomntwana sengaphezulu kwamandla? Okomntwana sisami ungaphezulu kwamandla noma imali ikhona, ngoba umalume unayo imali ukuthi engayisupport ingane, kodwa ngoba mina ngumfana ngiyazi ingane yami lena and ukuyibuka ikhula ngazi ukuthi ingane yami lena akuze ukungiphatha kahle, yabona emoyeni ngingekho empilweni yayo. Ngicela ukwazi ukuthi wena ayikho nje into strange emzimbeni wakho? Umalume ukhile isibaya sakhe noma akasikhiyanga? Umalume umuntu ongekhonzile kakhulu nje isiZulu, yabo. Umuntu nje cishe ngathi uthi hayi thatha ismodern kakhulu. So umalumekazi ukhululekile nje? Umalumekazi ukhululekile nje, umuntu oright, yabona nje. Okay. So ngesikhathi engicela ke nginqabe mina, uma nginqaba athembisa ukuthini ukuthi ngoba ngiyanqaba mina uzomtshela umalume ukuthi mina ngilala naye.
ngoba mina ngifuna ukumnika ingane. So ilapho inkinga yami ingakho ngifuna ukufonela umalume ngimtshene ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nomalumekazi. Azi ukuthi kwenzakalani bebodwa bakhuluma kanjani ngoba cha impela yabona ukuthi ngimzalisi ngimmithize. Cha impela akungiphethe kahle. Ingakho impela ngize lapha nakuwe sisami ukuthi ngingisize impela lo daba lolu impela la lungiphethe kahle impela sidala. Uclose kangakanani kumalume? Why ekhethile wena kubantwana baseswakhe? Why wena? Angithi wena siswami laphana ngiqeda isikole 2020. So mangiqeda isikole ngihleli ekhaya angenzi lutho. Yabona ngumahlalela kahle kahle. Oh, okay. So umalume wasethi no wena mshana woza uzohlala nomalumazi wakho lana. Ube ubheka ngoba isedolobheni yabo ububheka amatoho umuthola ithuba mhlawumbe ngenzeka kube khona ukutholayo kunokuhlala emakhaya. So ke ngase ke ngithola ithuba njalo ukuthi ngize ngizogada umalume wazi. So ucela nje umalume ukuthembile? Cha ungithembile impela ngoba hayi akaze ngibone lutho nje ngempela nami mangikhala uyena ongisizayo uyabona nje ungithembe kakhulu impela akaze ngibone ngalutho. So mayithola lezi ndaba ucabanga sekuzoba njani isimo phakathi kwakho naye malume? Ucabanga mhlawumbe uzokuxosha ekhaya ukuthi ungcono vele uhambe kwakhe ubuyele la akuthatha khona kuzoba njani nje? Siswami ile ndaba impela yona indaba ethusa kakhulu. Mase ngicabanga nje impela ukuthi cha yena angeke umphathe kahle. Kodwa kungeke ngazi ukuthi isinqumo osithatha kuyoba isiphi. Yabo ingakho nje impela ngicela ukuthi ngikhulume naye ngoba ngiyasaba ukukhuluma naye umlomo nomlomo ngoba angazi kwenzakalani uma sikhuluma umlomo nomlomo sibabili kanti ungcono mhlawumbe uma ngikhuluma naye efonini esekudeni. Yebo sisibamba impela. Ngicela ngifake ama headset sike simfonele umalume. Okay. Yeah, bye. Right. Hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Sicela isikhashanyana nje sakho sokuthi sikhulumisane. Ngezwakala? Ngabe kumayelana nani? Nginomshana wakho la e-studio wena ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. So i-visitor lami namhlanje licela ukukhulumisana nawe elumshana wakho. Studio? Yes. Studio sande. Blaqlife TV bengicela ukuthi umlalele. Oh, okay. Okay. Ungakhuluma. Yebo malume njani? Yebo. Hello. Yebo malume uyangizwa? Yeah, ngiyakuzwa mshana. Usedudo manje songifonele estudio somsakazi. Hayi malume akunjalo. Ukuthi kunodaba lapha ebengifisa ukuthi ngilikhulume nawe all serious kakhulu ngase ngithi ngicela ukuza lapha estudio kwesilikhulume mina nawe. Awukahle. Udaba oluserious elikhulunywe estudio ngiyabuya nje phambi kwakusasa emsebenzini mshana. Cha impela malume ngangijabulisa kakhulu ukuthi nami namuhla ngilale ngithola ukuphumula. So impela umuntu uyabuya sokude kakhulu kanti mina ngikutholile ukuphumula impela uma ngingalikhiphe lo daba kuwena malume. Wazwakala userious kangaka namhlanje yini kanti kwenzakaleni daba oluserious estudio ngixakile ke manje. Hayi malume ungathuki malume ngicela nje impela ungathuki no wena malume udaba lapha luphakathi kwami nomalumekazi. Ya yini uyakuhlukumeza malumekazi wenzala?
Cha malume akunjalo. Ngithi malume ngoba ungishiya nje malume nomalumekazi laphana. Ngizocela nje malume ngoba ngiyakwazi ukuthi umuntu obusy. Ngizocela nje ukuthi ngisheshise inkulumo yami. Shuthi ke malume ngoba ushiya lapha ekhaya lakho malume sibabili nomalumekazi kugcina sekwenzakala izinto lapha malume ezingekho kahle engingacabanga ukuthi wena sizokujabulisa uma senziwa yimina impela. Shuthi wena malume mina nomalumekazi siyalalana. Ayibo. Mshana uyabona ngibuye ndibe nekhathi zokudlala niye kuyitudo uyangipranka noma nenza nemhlangano yenu nokupranka uthini kimi? Malume noma ngoba nawe ungazi malume ukuthi angiyena umuntu othanda ukudlala kakhulu. Angeke futhi ngidlale ngizinto ekanjena kodwa nje bengifuna ukukhuluma malume into engiphethe kabi impela ngoba sengize ngehla nasemzimbeni impela angiphathekile kahle. Uyabona nje angifuni nje nokuyikholwa lento oyishoyo mfana wami ngoba ngiyazi ukuthi akuyona angazi ukuthi ngithini kodwa nje ngiya-understand ukuthi usestudio ukuthi benenzele emidlalo yini kodwa nje hayi into kanjalo nje mfana wami ungabodlala ngayo ngoba mina njengoba nje wena ngikushela lapho ukuthi ugade ekhaya ngikwenzela ukuthi ugade ukuthi yonke le nto ingenzeki ngoba angifuni ukuyithuka kusasa kuthiwe nomuntu ongcwatshwayo ngenxa yokuthi mina ngiyaresa ngoba ngiyazazi kunezinto engeke ngikwazi ukuyimela ingakho ugade ekhaya wena ugadele lokho. Yebo. Ya manje uyangidida ke wena uma usuthi ulala nomalumekazi wakho lento isho into nje like ayikholwakali like angifisi angi-understand understand ukuthi usho ukuthini angazi noma usazosho ukuthi uyadlala noma uthini ngoba nje ithule lento oyikhuluma mhlawumbe iduma ayisho kumina ngizwa ukuthi malume ngithi uyakhumbula ukuthi malume abantwana akabatholi benomalumekazi. Ya manje wena kufaka ngalapho lokho. Yebo ilapho ke malume phela ogcina sekwenzala khona ukuthi mina ngilale nomalumekazi ngoba umalumekazi uthi ucela ngimuphi umntwana. Manje mina angifuni ukwenza lokho bekusemnandi nje mina naye silalane ankele impela manje mina ngifuna ukumnika umntwana manje ingakho ngifonile ukuthi ngicela malume impela ukuthi ngoba uthi uzokutshena ukuthi mina naye siyalalana manje ankele ngcono ukuthi uzwe ngami kuqala mhlawumbe ukuthatha isinqumo osithathayo ankele ngami. Imake ndoda ake ngifuna ukukuthola kahle ke manje wena uthi umalumekazi wakho uyakuyenga ukuthi nilale ukuze umnike umntwana ngoba sinabo abantwana uyakuyenga noma ukuthi yinto ukuthi nina nizama ukuthi nithole umntwana angisakuzwa uthini kimi? Malume sesivele siqala ulalana and into eyade yaqala umalumekazi manje uthatha isinqumo sokuthi mina ngimnika umntwana ngoba ungathi wena awukhona ukumnika umntwana. Yabona nje mfana wami yabona into eyinonsense nento eyamasimba ngizwani nayo. Yabona iyodwa into engakutshela yona njengamanje ngoba sengifuna ukufocus emsebenzini ngeke ngiwulalele lo bhodi wakho ongitshela wona. Yabona ninomalumekazi wakho ke ngoba nina nginathela ikhaya lokuthi nibe nekhaya ngifudumale ngisebenza kanzima mhlawumbe ngicabanga ukuthi kumnandi mina ngihlale ngishabasheka emgaqweni ngehla ngenyuka ithi menginakhela ikhaya lokuthi ngifudumale kanti lokuthi ngifudumale ngamanyala nobabili mina nje into eningasiza ngayo ukuthi ekuphileni kwami nangelilodwa ilanga ngibona oyedwa wini ngoba engiyokwenza mzwana ngibona oyedwa wini futhi nje ngoba uthe usestudio awungiyeke nje ngalento awungiyeke nje yabona safuna ukucabanga nje awungiyeke ngalomhlangano wenu phuma niphume nje kumina kodwa nje mfana wami nangelilodwa ilanga ngifuna nokubona noyedwa wini ekuphileni kwami awuhlale estudio zakho kanjalo lapho nenze lawo manje nayo umalumekazi wakho lo hlale estudio zeni lapho futhi ningaphinde ningifonele estudio ngingifonele umhlangano.
Hayi malume ngeke. Ukwatile kakhulu. And uthe uyabuya kungesikhathi singakanani ekhaya. So uzimisela ngokwenza njani njengoba ethi akafisi ukuthi akubone futhi. Impela siswami ya manje siswami ngithuka kakhulu ngoba ngiyamazi ukuthi malume mase ekwate kanjena akayena umuntu impela oba muhle engenza noma yini. Into nje ngoba esho ukuthi mayangifica impela ekhaya impela into engicabanga malume wena kusisa ukuthi kungcono impela Uvela uhambe ekhaya. Ngibuyele ekhaya okungcono mhlawumbe uma ngisekhaya ngizophepha. But uyakwazi nje ekhaya meza khona. Ekhaya kungcono kunomndeni yabona mhlawumbe bazokhona ukuthi bekhulume naye bemehlisa umoya ngoba manje maye lapha angiboni ukuthi uzokhuluma nobani emehlisa umoya. Manje yabona impela awena unolanga yamazi and nami lento lena engisho kuyena ibhomu kakhulu yabona bengalindele ukuzwa uyibuya kuwena uthi impela ngaqhamuka mina umuntu emthembile kangaka. So uzomtshela umalumekazi ukuthi usumtshelile umalume noma uyozibonela nje ngebhomu naye because uthe uyabuyela phela umalume ekhaya kungesikhathi singakanani kusuka manje. Umalume yanje angeke ngikhona ukumtshela ngoba mina naye azizwena vele. So sigcine siqabanile vele mina naye singabonanga ngehle lilodwa. So ngibona ukuthi usiyobona ngomalume esefika. Siyobona ngomalume bele esefika impela ngoba mina malume esho nje uyangithusa impela. Ngoba ngiyamazi ukuthi umuntu onolaka. Nawe usazozala ngelilanga. So ungazizwa kanjani uhlangabezana nalesi simo esinje ebantwaneni bakho? Uma kwenzeka lesimo engibhekene naso manje. Because akukho lula, ayixoxe ngisho ukuxoxeka. Kunzima nje. Mina umalume ngiyena Nkosi yami. Ophela kusho ukuthi umalumazi akena umuntu onesimilo. Mina nguyena ebengavela impela ngimfaka divorce ke kodwa inkinga ukuthi manje khona lemshado yesiZulu kuyona evimba ama divorce kodwa nje bengenza kanjalo impela. Bengenza kanjalo impela. Angazi noma ngizothi ngikufisela inhlanhla noma ngizothi uvikeleke noma ngizothi uphephe angazi usifake ngithini kahle kahle. Angazi ngezinto nje before angazi but angazi uzoxolisa kanjani umalume noma kumalumekazi noma angazi nje umisela ngokuthi kwenzeke kanjani kusuka manje. Ngikuze inkulumo yamalume ngicabanga ukuthi nje ngoba ethi uzobuya nje. Uyekhaya elikhulu. Ngekhaya elikhulu. Impela ngifike okungcono ngifike ngitshele omama ekhaya ukuze nomalume mayefika ekhaya mhlawumbe ukuthi uzongifuna ngendluzula ukuthi ekhaya sengibabikile udaba bekhona ukuthi bekhulume naye ngoba impela khona nami lento iyangidla ngaphandle ngoba singehla nasemzimbeni impela. Ngiphethe kabuhlungu. Bathi-ke asithembe ukuthi usizakele ngokuthi ubhadlaze lokhu ukuhlanze obekusenhlizweni. Cha impela ngenqamba amanga kukhona umthwalo osukile. Kodwa-ke ngoba indaba yakapheli kusekhona lokho ukuthi ngabe kuzokwenzani kusasa. Kodwa cha ngoba inhliziyo esengikhululile sisi ngijabule kakhulu and ukuba nje ngizelana impela yena. Kuyasho ukuthi hayi Usukhululekile. Sengikhululekile sengikhululeke kakhulu. Angikaze ngizwe into nje before babukela emakhaya angikaze nhlobo soloko ngakhona. Nawe umuntu nguthi ukhuluma something ekubonayo ukuthi iyakusinda ungaxhumana nathi kuleyo number leyo ubona lapha escreenini ezansi. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare nano keep ama advice because sometimes siyasingakusinde thina kakhulukazi esama presenter because
izimo asijwayele ukuhlangabezana nazo isikhathi esiningasikaze thina sizesidlule kuzona sisuke siqalisa ukuzizwa ngaleso sikhathi so asikwazi ukuthi singakhiphi i-advice ethi ukubambeka because awukwazi ukuyala umuntu ngesimo wena ungakazi uzudlule kusona ungakazi uzufile ukuthi injani imizwa okudlula kulobo mzima lo asuke eze nabo e-studio so siyacela kakhulu ngoba babuka lama episode abantu suke sinabo la e-studio nizolana nabo niba advise ngalendlela ningakhona ukuthi niba advise ngayo ngiyanicela kakhulu ukuthi nibe nozwelo kubona ningaze nibajaja please ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu bye